Kwinto ozokhuluma nawo kwi-channel kama upastoring daba olwamaphupho njengenjwayelo yenza okubalekile nokufanele become a member kakhulu uma uyimember ngoba kuyisiza i-channel ikutheni ikwazi ukuthola at least inzuzo sikwazi sisebenzele towards ama resources yeah. Namuhla la sibheka udaba olukaqiniso kwaThwasa eqiniso maThwasa 81:13 uthi Thokoza mkhulu umuphupha ingadi uyinisela khona kuchazani. Ingadi it could be umuntu, your friend can be ingadi, your girlfriend can be ingadi. If wena uyayisiza girlfriend yakho uyinikeza imali ukuze ifederisha ama studies ingaba ingadi. If you have a friend omsiza ukuthi advance ama interest wakhe angaba ingadi ngokwephupho. Kodwa ke kuziyenza sense asishaye kanjena sibreak down kanjena. Number 1 umuphupha ingadi sikuthatha njengopholishe kakhulu uma inezitshalo lokho kusho inhlanhla kusho nokubusiseka kusho impilo enhle nende noma ungase ke uphumelele ukufeza inhlelo nezifiso zakho. Izaga 28:19 olima insimi yakhe uyakusutha ngokudla kepha olandela amayiyani uyakusutha ngobumpofu. 2 uma uphupha ingadi kuwuphawu oluhle uma inezitshalo futhi uzikha lusho ke impumelelo ongase uyithole kokufisayo noma kokwenzayo kungekudala. Futhi ngenzeka imizamo yakhe izothela ithele ezinhle ngekudala. 3 uma uphupha ingadi kuwuphawu oluhle futhi uma uyitshala leyo ngadi lungasho ukuzithuthukisa lungasho ukutshala kwemali uma ungukuthi unomklamo noma ke kungenzeka ukukhomba ukuzama ukwandisa umndeni wakho ngenzeka uyabona uma uyindoda ubhizi lapha kumkakho ufuna uyabona akwazi ukuthi ekhulelwe ninenhlelo zokuthi akhulelwe. uJeremiah 59:5 uthi ke yakhani izindlu nihlale kuzo tshalana amasimu nidle isithelo zawo. 4 uma uphupha ingadi kuwuphawu lubi uma yomile lokho ngasho ukuthi ngenzeka umkakho useqalile ukuya esikhathini futhi angeke ukwazi ukuya nayo ucansini yabo. 5 futhi uma uphupha ingadi kuwuphawu lubi uma yomile lungabe nje lusho ukuthi noma lingakhomba ukungaphumeleli noma ukungabi nenzalo kowesifazane ngaleso sikhathi. Okay, sithi number 6 uma uphupha ingadi kuwuphawu luhluma uyinisela lungasho isinyathelo sokuvuselela uthando nokukhombisa inkathalo kumuntu wakho. Isihlabelelo sesihlabelelo 5:1 sengingenile ensimini yami dadwethu makoti wami ngiyabutha imure lami namakami ngiyadla amakhekheba ami kanye nezinyosi zami awu ngiyaphuza iwayini lami kanye nobisi lwami yedlani bangani niphuze nisuthe ngothando. So yabona ke lana sinqanda mathi. So number 7 futhi uphupha ingadi kuwuphawu oluhluma uyinisela lokhu kungabe nje kusho ke inhlanhla nokuzikhandla ngokunakekela umsebenzi noma umklamo wakho ozokulethela imali ngokuhamba kwesikhathi noma ozokulethela inzuzo ngokuhamba kwesikhathi. Number 8 uphupha ingadi kuwuphawu futhi uyinisela lokho kungasho ukunakekela nokukhathalela ubudlelwane bakho nomuntu wakho. Isihlabelelo 4:15 siphethu sensimu umthombo wamanzi aphilayo sifufula sase Lebanon. La kwakukhuluma uSolomon ke ekhuluma ngentombi yakhe lapha ebiza ngesiphethu sensimu ebiza ngomthombo amanzi aphilayo ebiza ngesifufula sase Lebanon. Kwakusonkondlo phela lapho uSolomon. Number 9 uma uphupha ingadi kuwuphawu ubuma omunye inisele ingadi. Noma inisele ingadi yakho lungasho ukuthi lo muntu kumele umqaphele ngoba ngenzeka uzokukhaphela futhi uzokudla ithende kumkakho ayokushayela lapha yana yabona. Noma ke kungakhomba ke okwesinye isikhathi uma inisele omunye umuntu kungakhomba ukuthi lo muntu mhlawumbe uyakulekelela emklameni osuke unayo ke oloko okunyisingakusho ukuthi mhlawumbe uyakulekelela umuntu kuyimklamo nayo ukuze lemklamo ithele ezinhle noma lemklamo kulethele inzuzo ngokuhamba kwesikhathi yabo. So number 10 futhi ke la umuphupha ke uPaul uma ingadi imanzi ngokwenqilo lokho ngasho ukukhungathwa yinkinga
kodwa ezizodlula maduze noma ukuba sesikhathini noma ukuphuphuma kwesisu kumuntu okhulelwe ngenze kumka kusesikhathini kukhomba ukuba sesikhathini kumuntu wesifazane noma kukhombe ukuphuphuma kwesisu kumuntu osuke ekhulelwe uma ukuthi ingadi imanzi ngokweqile yabona asivale ngokuthi ke number 11 mophupha ingadi kuPaulo befuthi uma igcwele ukukhula nokungcola lokho kungasho nje ukubhekana nesikhathi sokucindezeleka noma isikhathi seyinkinga ungabe ukukhathazeka ngenxa mhlawumbe yabantu abakusurroundile abangalungile empilweni yabona ngenzeka lento isho ukuthi impilo yakho ayizokuba lula futhi izokhungathwa inkathazo ngenxa uzungezwe abantu ababi nabantu abangalungile yabona Kuleba uyu Jesu siwe ni pasi na matuyo kuleba uyu Baba siwe ni pasi na matuyo kuleba uyu Jesu siwe ni pasi na matuyo